Sanibonani nonke ama-MK amahle kwezindawo ngezindawo lapho nikhona. Ngibonga ukuthola ithuba lokuthi sikhulume. Ziningi izinto eseyikhulunyiwe singakwazi ukuyiphendulela. Engingakusho nje sekwenzeke konke letha support umkhonto wesizwe. Lo okhuluma nani uThembiNkosi waKaMtshadu, ngise Ward 4 eMandlanzini. Ngokuzalwa ngilaphana Obizo kwa 32 kodwa ngokuhlala ngisemandlanzini elapha ka Ward 4. Ngiyacela kona wonke ama comrade ukuthi sekwenzeke konke asimeni sibambane sibe umkhonto. Yebo siyavuma zikhona izinkinga ezikhona but asingayeki umkhonto. Umkhonto siujoyine ngokuthanda, akekho wasiphoqayo. Ngijoyine umkhonto kwakumhla ka-18 kuDisemba. Ade babe umemezele ngomhla ka-16. Abekhona ama challenges abekhona kumkhonto. Umuntu usebenzile, ngisebenzile kakhulu ka Ward 4, ngasebenza nakwamanye amaward akhelele, ngasebenza nase Ward 32. Izinto engizenzile ziningi, bazazi ama comrade. Ngisebenze kuseyisikhathi sika Baba Mpungose eUchewe province, lapha kulo King Cetshwayo besiphethwe uKhantshu nabanye abaholi. So sisebenze kakhulu ngokuzimisela, ziningi izinto engizenzile kumkhonto. Ngiyakhumbula ukuthi imotorcade yokuqala yayisemlazi. We have to drive from Richards Bay siye kuyona kule motorcade yayisemlazi. Kukhona nenye event yayisesikhaweni ngoDisemba. So iChristmas akaze siyazi, asikaze siwazi ama-holiday because we were busy with umkhonto wesizwe. Ngizoqinisa ama-comrade kukho konke noma ngabe kwenzakalani asibambaneni, sibumbane, sibeke umkhonto phambili. Futhi noma ngabe inselele sinazo zingakanani kodwa asikhohlweni izinselelo, asingawuyeki umkhonto. Yebo zikhona izinselelo esikhona. Ngisebenze kakhulu ke eRichards Bay, ngasebenza futhi kwezinye izindawo njengaseDurban. Iward ebengikuyona eDurban beku Ward 33 lapho khona enginomuzi khona. Ngasebenza kakhulu, ngahambisa ama t-shirt, ngahambisa amabhodi, ngaphinde futhi ngasebenza nase Eastern Cape eMdantsana. Bengisebenza kakhulu ngisebenzela umkhonto wesizwe, ngize nginikele nangendawo lapho khona bekuba nemhlangano khona yomkhonto wesizwe. Sengisho ukuthi ma comrade sidumele kakhulu ngezinto esizibona kwabe indaba, ezinye singazazi siyibona kwabe indaba. So ngithi ke noma kunenzakalani ngicela ukuthi sibambaneni, singayeki ukuthanda umkhonto. Umkhonto awenze lutho, umkhonto awone lutho, woniwa abantu. Siyeke nokubanga izikhundla, siyeke nokubanga nama propaganda lawo abantu. Umuntu mangakufuni akhulume kabi ngawe, akubeke kabi, kanti khona abantu umndeni wakho nabantu abakuhloniphayo nabantu abakuthandayo. Ngicela ukuthi ke kuwona wonke kuzona zonke indawo la kufinyelela kule video nakubaba uNcamalala. Baba uNcamalala siyabonga kakhulu ithuba sinikeze lona ukuthi sikwazi ukuthi sibe nekhaya. Kukhona iculo elishiwa abantu bathi kusekhaya la noma ngabe izindlu zodaka. So noma ngabe kunetha kodwa ekhaya awuphumi. uNcamalala wasifundisa ukuthi uma ushawa uyingane awuphumi esangweni, ubaleka ujikeleze indlu ubuye ungene endlini. So ngalokho ke ngiyanikhuthaza amakhombe ngithi asimeni siqine. Uyeza 2026 abantu bethu babhekile ukuthi senza kanjani kubo. Asibambisane senze sure ukuthi siyaqala manje ukucampaigna, siyeke ama propaganda siyeke ukungcolisana, uqambelana namanga mofuna isikhundla ungcolisa abantu, ekugcineni sonke somkhonto. So ngiyacela ke ama comrade ukuthi asupporteni umsholozi, support ivision yakhe, noma ngabe izindlu zodaka kodwa kusekhaya, sisebenze ngokuzinikela sonke.
ilokho nje kusenhlizweni yami ukuthi noma ngabe kwenzakalani sobambelela kumkhonto, noma kushisa noma kunzima noma kokubi siyawubambelela kumkhonto. Amandla awethu. Viva Ncamalala, viva. Ngiyabonga kakhulu.